abantu kudala babegana bonke futhi beganwa bonke. Isinyefu nesonakala sibonakala sesisemzini. Ubatshazwe okubatshazwayo selidumele edlula. Noma ngabe kugawuleke idungamuzi, lokho kuthalaliswe ngokuthi imizingaka nje yonke yakhiwe phezulu kwamavununo njengendlu kaThekwane. Kodwa ekugcineni imizi kuzalwe abantu. Ngakho-ke ukuphazamisa noma ukudidisa umqondo wentombi esithanda omunye umuntu kuyicala uNkulunkulu. Okwesibili, ngokwenkolo yakithi intombi esike yaqoma iqhikiza lalingathathwa njengentombi emsulwa. Kwakungelibi ichilo nomgwadi obungayiwa ukuzibula ngeqhikiza uyigugu. Yize lalingakaze limcobelele usokela, idosha lisagcwele inqatha isinqandabuli. Kwakungashayelwa hlombe uqhoqhobala injomane edithele omunye umgibeli. Uzogxaza ngokuyifundisa esakho isifundo singaseze ukungena. Isabambe sesoka lokuqala amankamfane njengokuxhakathisa kwamazipho okhozi. Kwakunconywa kuphelele ukuzifundisela. Ingakho nomthetho wokulobola uthi amabheka kube zithole namaduna, okuchaza ukuthi kulotsholwa ongayazi. Okwesithathu, lokho kusho kungukuthi ungaboyifisa intombi eseyiganile omunye umuntu ungayibheki nokuyibheka isona esibi leso. Ngokwakithi uma intombi sithande umlisa thizeni, yayisuke isizilamulele insizwa bezinwepha ibangisana ngokweshela. Usukela iqomile kwakuhlonishwa isinqumo sokuzikhethela, uhlonishwa